Kukhona babengibukela phansi, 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 kukhona babengibukela ungayivali kabuhlungu. Kukhona babengibukela phansi, kukhona babengibukela phansi, kukhona babengibukela phansi, kukhona babengibukela phansi, kukhona babengibukela phansi. Yimi lo bakwethu uKing Nuba possible ibonco ngihamba noba? Khona nomtapo esweni. Hayi sho ngengoma manje angifundise kanjalo. Ukhamba nomtapo. Uhamba nomtapo wasezweni wemoto uyimo. Bakwethu uKing Nuba possible ibonco lo. Umuntu ogqoka kahle, the only hitmaker kusasezweni. Bapha bebengibukela phansi. Yilo leli thezi lasezweni bakwethu esilinqumile. Mtaphi ishi price uyayazi nje. 500 watt. 500,000 swipe somswipe cash bakwethu mase sihamba kanje sigqoke kahle kanjena ke zonke ingcekukazi zonke intombi silala la kuthina kubeza sezweni bakwethu njengobani ezweni yithi wobani laba wobani laba wobani laba yithi wobani ba yithi amajeke nje yithi sho kanjalo yithi yithi amajeke nje yithi yithi amajeke nje yithi yithi amajeke nje yithi wobani laba wobani laba wobani laba ngithi wobani laba yithi yithi amajeke nje yithi amajeke nje yithi amajeke nje asezweni bakwethu sicula kahle sigqoka kahle ezweni senza konke ezweni mawusibona nje sigqoke kahle kanje bakwethu ucegelwa isimila amontokazi yakwenu moyincekazi yakwenu ucegelwa isimila ngisho kukikiza nomthakathi imbalo yakikisa athi awu naze nagqoka kahle abuyelwe ingqondo nomthakathi masigqoke kahle kanje ngithi no uyosufane nathi yithi amajeke yithi amajeke yithi amajeke yithi amajeke bakwethu sicela isiqashe sizofika noma ikuphi na insimbi yethu KZN Eastern Cape Gauteng Cape Town Limpopo siyothi ndala pha khona abakwethu sofika yithi amajeke yithi amajeke oh yithi amajeke yithi amajeke yithi amajeke yithi amajeke yithi amajeke yithi